Hey Dlamini mani. Uzobona kuzoqhamuka uBucks la. Uzombona useshintshile ngaze usomunye ubaba nje. Awu, ngempela. He, akasatshontshi. Mayesho. Last week waye esontweni. So umfundisi wanede wambona nje wathi hayi abazalwane iy'casulo abangayigqumuli abangene nazo, it's fine. Yini? Awakholwa ukuthi usephendukile? Hayi, abakholwa. Yabo le ngoma lethu siwanyathela amadimoni. Siwayacula kawu-7 ngalelo langa. Awu! Mano mano Dlamini. Cela ungamsheli uBucks usuzwe ngami zonke lezi zinto. Awu. Kodwa ngizwe ngawe njena. Yeah. But uBucks ungamtsheli. Pho ngithi ngizwe ngoba. Hawu, Dlamini nebandla. Hayi, Bucks. Nazo, ah, Dlamini, kanti ke sengubaba Mazibuko manje, angisayena uBucks. Awu. Imana ave owakamhlongo sibonga. Ya, ngowakhona kamhlongo. Pho uMazibuko uvelaphi? Ubaba Mazibuko igama lami, yabo. Uyigama leli engiziqambe lona mina, ngoba leli lika Bucks alihloniphekile. Limdibi munye nepast yami. Uyazi kodwa ngithi ukuthi uMazibuko isibongo. Ya, ngiyazi. Ah, angena uMazibuko. Ngubaba Mazibuko. Into eyodwa nje ehlangene. Ubaba Mazibuko Mhlongo. Yazini, sase eli ukuthi ngadila nalo mgqupha. Bucks. Yazi mina nawe kumele sibe abangani. No. Hayi unawo mahewu. Ila ke. Uf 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 uf. Ye ngizokushaya, ngizokushaya.